Ikhaya ngemfudumalo. Ingabe usucabanga ukushiya ekhaya ngenxa ukuthi izilwane ziyahlupha egcekeni? Thenga ibhodi elinemlenze emithathu bese uza nalo kimina sikwazi ukusiza. Sivale utokoloshe nayo yonke into ehamba egcekeni. Zonke izilwane, otikoloshe, abahlupha egcekeni asibavale. Woza no 10,000 rand kuphela sikwazi ukuthi sikusize. Ngithinte ku 082 459 1816 noma ku 063 689 8922. Vala isilwane, vala utokoloshe. Ningizimu Afrika nina bakaphunga nomageba nina babhejana ephuma esiqhiweni sanibingelela sanamukela nonke nina bakamdlokombane. Njengenjwayelo ke sihleli noBabu Dokotela obabwesizwe bawujabulile. Babu Dokotela ake sikubingelele siphinde sikwamukele ohlelweni lethu namhlanje. Siyathobeka siyanibingelela kakhulu Babu Dokotela bawesizwe bawujabulile mfana namhlanje ekhehlela umloko umzulu kaMancengisi. Siphume entabeni zasendolweni endaweni amakhuzela endolweni angizansi. Bathi uyena kusho uStidiyelo lo siyabonga. Sibonge Babu Dokotela. Topic yethu namhlanje Babu Dokotela soke sibheke ukuvuswa kumfowenu eThuneni. Ake siqale la Babu Dokotela. Nangumbukela uthi Babu Dokotela kade ngibusy la nemali yaKaraf Maria Road Accident Fund. Kwangazi ukuthi kuyalunga ngathi kuyalunga kuthemva kwalo abameli abasayibamba ifoni yami. Ngabe khona yini umuntu okungisiza ukuthi imali yami iphume? Ake sihlukanise lana. Uma siyinyanga sizothi khona umuntu okhokha isoraf funa sikhuluma ngesisho ukuthi awukho umuntu onjalo ngoba kunesizathu ukuthi imali ungayitholi. And number 1 icase yakho is not authentic or genuine. Ama facts washoya wa collide nento othi walimala khona. Imoto ekuthiwa yakushayisa yabaleka ngaphambili ufuna kune camera ayizange ishaye icamera lo muntu uthi uqaphela manga nje nawe. But ufuna sibheke lana imali ummeli ungasamthola eseshintsha ama office eseshintsha imoto ahamba ngayo abambonayo eseshintsha indawo okuhlala okutshengisa le mali yaphuma ahamba ozithenga ulungisela inkinga zakhe. Lo mali ke leyo sithi thina uBabu Dokotela babuse bawujabulile as long wena ummeli umazi igama and then ungitshele khona othe imali ezophuma 5.2 million. If lo mali engasaphumi engasayitholi lo muntu ufuneze no 10,000 nenyama ebovu enethambo aphinde futhi atshele ukuthi imisi usuyitholile imali nansi imali esiyifunayo kuwena ngoba le mali esiyifunayo nawo njengamanje kodwa nansi imali esiyifunayo lo mmeli noma lenkampani ilo firm le izokhokha ithanda ingathandi obazoyeka ukupractice into engabasiza ukuthi bangakhokhela ukuthi baye ukupractice bancama ukufa ngoba ngeke bangakhokheli. Kukase wona kummeli athi umuntu Babu Dokotela ngaye enyangeni yafika athi izocupha ekhaya yakhipha izinto phansi kombhede phansi kwetafula sakhokha imali engango 2 million uma impesheni yonke ayenayo wayithathwa inika lo lenyanga ngoba kuthiwa imali yahlanjulula kwala ekhaya kunesinyama lenyanga sikazi siphinde siyibone namhlanje. Lo nto ke sidila nayo ke Babu Dokotela ungenela lapho kufuna kube na 100,000 ngoba ngisona isidomo ngeke kubuyisele u2 million no10,000 ngazongifunda nje umqondo mina ngicabanga ukuthi ungane nakho ufundishe umqondo mina sizokushayela leyo nto thina ibuyele ecini kodwa mase ukhuluma ngento eziserious I'll be very serious. Siyabonga. Sibonga Babu Dokotela. Babu Dokotela ake siphinde sibheke la. Umuntu ohlushwa izitha Babu Dokotela ethi mina ngifuna ukusebenzisa inkambi angakwazi ukuthumela inyosi khona nomuthi la ukwazi ukwenza khona inyosi zihambe zohlasela isitha sakho. Ake sikhulume lento einyosi. Sengihambele inyanga more than 7 mengicabanga ngoba naseSwazini ngazifica zikhona. Mozambique zikubokwazi zonke igroup zeinyosi umuthi uyangena nje kunendlela eneinyosi ungena kancane uphuma ubaleke kulo muzi kuhleze kuneinyosi leza nyosi leziyana ngathi bengithola kahle thothi zama toys nje into nje okuyisebenzela nje kuyirobhela abantu nje sigodlweni nje into engama toys nje lento singeni lento le. But uma sikhuluma ngeinyosi zokusebenza inyosi ifuna ihlala emkhathini and then inyosi uzithuma wena uyibiza emkhathini ngecode uzithume kusibanibani zifike zimudle for 2 hours umuse futhi uyazivala uma uyivala kufuneka isibuko kanye nesiqunga uqoqoda isibuko isiqunga umuse ukhwifa lesibukweni umuse uthi njengamanje bafana bomoya bafana bomkhathi buyani hamba nohlala emkhathini emva kwalokho uzoze umshazi imshaka kufika abazalwane bathandaze bachele zihambe inyosi kanti ibizo wena bekuyicode oyisebenzisile ukwazi buyisa meaning that inyosi zangempela uma ususebenza ngazo ayihlala endlini lezi ezihlala endlini hayi into zakho nje zokuyidlalela zokuyisebenzela but uma ususebenza ngomkhathi abantu aba understand into yomkhathi nento yegroup into ezimbili ezahlukahlukene kakhulukazi then la usuku uzidonsa emkhathini and ushaya ngqo
shaya uqinisa isandla lapho ke inyusi zomkhathi uyakwazi ukuthi ke uzithume zohlakaza le idolo ezamaSomalia namaPakistan lavula eduze kwethu uyayithuma lento ingene igcwala esitolo iphume ngama ventilator bavale bahambe bangasenzi weekend yonke wena usalo usebenza kamnandi udayisa utshwala amaphoyisa kubophe ukhophe lento ekhipha uqhubeka udayisa amasomena kwalabantu ufuna seyife nomthwalo sishaya ngomuthi nje sisha ngoba uhulumeni ungakubona labantu thina sibagqilaza ngekhambi inkinga inyanga umuthi aziwazi. That's a problem that we are facing. Sihamba inyanga emoto ezibizayo zifaka amachena abizayo ngathi okuvala isicapha kodwa imithi aziyazi imithi. Babu Dokotela bayosiza bawujabulile siyabonga. Sibonga Babu Dokotela. Babu Dokotela ake ucacisele umbukele ekhaya kunomuntu ofuna ukwazi kabanzi ngalesithwalo sempundulo kanye nesithwalo sika Mamtsotsi ukuthi mhlambe angakwazi ukukufonela abuza ukuthi Babu Dokotela ungichazele isithwalo sika Mamtsotsi ukuthi siyimalini efonini. Yazi kunento ofuna ukufike ngikhuluma nama customer ke manje akufike nje enyangeni nixoxela nje ngokujwayelekile ulethe umngane wakho oze ngenye into uma usuyibuza uthi mkhulu awusinithi nje kancane when was the last time how did you feel the time your first million walenza kanjani uthi hawu imillion total hawu phela imillion hey million usukhuluma ngenye into lapho khuluma ngento enkulu because akalazi ukuthi libhalwa kanjani imillion akalazi khona nje abangalazi ukuthi imillion lino 0 abawu5 noma abawu8 noma abawu11 noma bangaki ungayenza kanjani lento ufuna imillion ungakalazi mesikhuluma ngesithwalo sempundulo isithwalo samaMtsotsi sikhuluma ngomhlala phansi i-retirement plan le yakho but you have to do something ekhaya. You must have a form of business, you must be in tender, but you must have something that commands imali to your account. The reason why awukwazi njengoba nophatha ucapital nje omnyama ono 75 rand njengamanje obungakaholi sikunikeze isithwalo sempundulo bese kungena 1.8 million wena ungakazi ufungenele ne 180,000 izo freeze same time account yakho bazokufonela ngokukhulu kusheshe ebank oba iblock bathi ngena phakathi bakucheck declare le mali ukuthi ingena kanjani manje siyifunde ezokusiqhatha nama bank no SARS asingezisi kwengane asikunikeze isithwalo sempundulo uma unebusiness kuphela uma unamathenda kuphela as long uthi wena kunento oyenzayo woza ne-million futhi ungangifoneli woza nje ne-million sizokwenzela lento le uyayibhuka imali yakho umuse uyafika la siyakwenzela ke lento woza ne-million no 10,000 rand lo 10,000 cash uba ama coins look at me now try to be serious ungawushintshi ebank ungawushintshi ebank hamba uye kule izitolo ezinkulu ko Truworths Woolworths Shoprite le izitolo nje ezinkulu busy game lezo izitolo nje busy nje impela le mali lokuyishintsha khona ibhill apha izibe u10,000 yona ke uzofika nayo ke cash and sizokusebenza ngayo but lesithwalo is R1 million asicompromise asenze lutho and futhi angifuni mina sikhulume sangathi mhlawumbe sicela ukuthi uzosithatha. No, we don't beg people to come and take it. Ngithe abantu engibafundisile lesithwalo 1 2 3 bawu3 but ngizocela ukunika oyedwa ozokwazi ukuthi akwenzele. Ngeke ngakufanga uzosuku ngijwayele ngabangakuningi amabomu angakuningi sizosenza nje ngo1 million kuphela 1 million sizokwenzela uma ungenawo futhi ungayihluphi but you must have a business uthatha uMamtsotsi noma uthathe impundulo ukhetha okuthandayo and the beauty about uMamtsotsi powerful kunempundulo uMamtsotsi awufidi lutho uyahamba ephesheya ushiye wodwa yabo ushiye wodwa ekhaya awufidi lutho akhonto ifida wona uyidlela noma ikuphi noma yini oyithandayo and umuntu ofika ekhaya ubona into zonke zinormal but lento ayibonayo uMamtsotsi. Babu Dokotela bayisiza bawujabulile uma ufuna lesithwalo you must have R1 million not because I'm broke or I'm bored ngayenza ivideo ngichaza ukuthi first million engalenza ngayenzani ngalo ngalenza kanjani guess what I made R1 million ngesikhathi lockdown ngenza 1.6 million ngesikhathi se-lockdown in business nishelana nabantu kuma social media mina ngangenza imali ngenza R1 million elinye engalenza R1 million ngothenga iflat elinye imillion engalenzanga ngothenga ukuthi cishe ngaphahluko
Awukazi wena ulenza imiliyoni, awukazi ulenza imiliyoni. Manje ungazi usifunda umqondo Babu Dokotela bese uzojabulile. Ngenza imiliyoni mina kuyi lockdown wena ungenamali. Siyabonga. Sibonga Babu Dokotela. Ake siphinde sibheke la Babu Dokotela masithi high source innovation yafika neyinkinga. Sikhuluma ngani lapha? Mesikhuluma high source sikhuluma ngeyifika namthwala eAfrika. Zonke inkinga ezikhona eAfrika today. Inkinga South Sudan zilethwe ilama Arab afika azo invade iSudan. Ba imposa Islamic ngenkani kubantu. Abantu base South bagcina behlulekile ukuthi amasonto ayaphela amasonto kwanda ama mosque kuphela. And then umubuka Egypt indlela highly populated abantu non Africans kuphela. This is high source invasion. Ubuke iCape Town indlela abayidlwengule ngayo igcwele abantu non Africans akuyibona abaphethe umcebo stele bush mafia baphethe umcebo compared to ama citizens ye country. Hamba uye Angola ubone amaPortuguese irape ayicommittee kubantu abamnyama. Uhambe eMozambique abantu aba understand mesikhuluma high source invasion usikhuluma ngami eMozambique there is not one person abantu bayithetha ukuthi oseMozambique ishangana akulona shangana umuntu oseMozambique kukhona amashangane kukhona amanyembane kukhona abatshopi kukhona yonke lento alikho iBhayibheli elibhalwe ngesindawo alikho iBhayibheli elibhalwe ngesitshopi and uzobona ukuthi labantu ama high source izifika namthwalo ziyuhlukumeza kanjani izwe lengabathi and then sinje it because of ilezi fika namthwalo le ifika namthwalo zombili za imposa inkolo zabo ngenkani thina and thina singama Africa sazondana sodwa sesibanga inkolo zalabantu ukuthi eyiphe engcono kunenye dot ziyafana lezi zinto lezi they are not belonging to us zombili le nkolo abasinike zona labantu lento ayinamsebenzi it does not benefit us. Ngoba the day sikhuluma ngempela ngezinkolo lezi abazi impose kuthina ikakhulukazi mina lengi close kakhulu kuyona iChristianity angeke ngikwazi ukukhuluma into engayazi iIslam and kukhulunywa ngezinto lana engazuthi manje zenziwa belungu into bashintsha yonke into engisho ukuthi angifuni ukukhuluma ngithini ngithi inkinga esinazo zilethwe abantu abazifika namthwalo. Look at this ibridge liba manzi because of imoto esuke zingena namanzi ngaphansi kwa ibridge akunethi ebridgeini ungalala unyaka wonke awangena amanzi ebridgeini kodwa amanzi asebridgeini angena nemoto esuke zidlula ebridgeini ezingalishini nalutho ibridge engisho ukuthi abantu abazifika namthwalo they are only coming to violate us steal and live ba investor imali yabo bayiconverter ngo Bitcoin emva kaloko bayikhiphe sebeyikhipha ngolona emazweni abo because bazifika namthwalo. Siyabonga. Sibonga Babu Dokotela ake siphinde sikhulume kabanzi la ngesiqomiso sengcabo ngabe siyimalini and isenzani? Siyabonga kakhulu. Kade ngihlanganisa lo yamuthi. Uhlanganisa lo yamuthi kunomuthi owodwa ofakwayo. Enguthenga kwinyanga kuthiwa uBhengu bayazi khona inyanga ithithiza kakhulu eThekwini ngenangqondo ihlezi ithwele umqhele. Kuthiwa uBhengu uhlezi hamba nebodyguard ngasonke isikhathi. Wangidayisela lo yamuthi wakhe ubiza 1500 wona kuphela ngizowufaka la kwisiqomiso. Isiqomiso asiceli umuntu ukuthi akasithathe. Ungasithathe vese ngeke akusona sakho. Esomuntu one vision, esomuntu o serious. Uma sikunika sona usicaba la kuphela. La nje kuphela iqala khona inwele ucaba lapho. But uma ucaba ufuna ume la phambi komnyango. Uma uzogcatshwa ilento awugcatshwa Babu Dokotela. Awugcatshwa umngane wakho. Ufuna uthola ingane engakathombi. Ikucabe. Ufuna uthola isalukwazi singasayi ebusheni baso. Sikucabe. Phela. Ucatshwa nje lana phela sibiza 10,000. And lo yamuthi ngiyajabula ukuthi ngibe nawo ngoba izathu sakhona umkhulu uthe umehamba ngo87 ohamba nemithi yakhe. Mina asiwakho umuthi with the intention ukuthi ufuna nothatha. Siwakho umuthi with the intention ukuthi ufuna sibe nawo ukuthi the day udinga uzothola. Isiqomiso ke mesisifaka wena ufuna ukukhulume ukuthi ufuna ukushada nobani. Isho igama lomuntu ofuna ukushada naye hayi ukuthi nithandane. Awushadi nomuntu ongathandani naye. Kunabantu manje abathandana nabo somabhizinisi aba serious ngendlela eyisimanga. Athi umuntu Babu Dokotela lo muntu onama banoyi, lo muntu une helicopter, lo muntu onama Rolls Royce, lo muntu uhamba ebodyguardiwe. Lo muntu Babu Dokotela unemali useke wangipha 300,000 engipha nje.
ngifuna lo muntu ke mina othi uya understand why efuna ukushadana lo muntu. Manje ke abantu basuke bethi umuntu ufuna 10,000 ngocaba lot athi uyabiza ungayihluphi nje. Isiqomiso 10,000 rand and futhi as compromise. Siyabonga. Sibonge Babu Dokotela. Babu Dokotela ake sikhulume la. Le ukuvusa lesithwalo sokuvusa umfowenu eThuneni. Kufanele uvusa umuntu onjani mhlawumbe ungamvusa nomuntu owayekade eshone egula ngekhanda okanye owayekade ekhubazekile. Siyabonga kakhulu. Uyazi Mageba lo mbuzo obuzayo umuntu ogula ngekhanda abantu abawunake. Sinamathuna ekuthiwa ama-cemetery, sinamathuna ekuthiwa ama-graveyard. Ama-graveyard ilento lana le yasekhaya. La singaba khona yabo thothi kunamathuna i-graveyard leyo. But i-cemetery imoli yeyidumbu. Ila ngcotshwe zonke inyoni khona ezibekwe khona. Bonke abaxhaka bahlala lapha yana. Bonke bahlala lapha. But uma ungathola ithuna lohlanya phakathi alinalutho. Uhlanya luthi ligqitshwa ngesonto ngomsombuluko untambama lizokhishwa. Uzothi umuntu Babu Dokotela likhishwa kanjani uhlanya ngoba uma sesingcwaba manje sibe sesithela nosimende ngaphezulu musu uzobe isilima wena. Ngesikhathi nikhonka la ithuna nafaka usimende thina simba ngapha kamakhelwane. Simbe sizedlulekele mase siyibize kanje u17 simqhwebe simkhiphe. Uhlanya lihlala ethuneni. Ayikho into effective njengohlanya ngoba once wathola uhlanya inhlabathi yohlanya lapha la kwasifuna lalele khona ngomhlanje le nhlabathi siyayithatha. Uhlanya liya noma ikupha linamahloni libuya nanoma imalini oyithume yona. Uma umfowenu ayigula ngekhanda number 1. Qikilela nje ukuthi ithuna lakhe uyalicenta kahle and then uma usuyabiya and utshela ukuthi awufuna uhlama ozojwayela uzomvuthela nge38. Angithandi 9 ibuye ijam 38 ayijam. Uzomvuthela nge38 ngempela futhi ngakaza kholo. Double imbamo nge38. Umthathe lo muntu lo usebenza mekuthi wehlanya. Uhlanya libaleke kakhulu uhlanya. And then uma sekuvusela lo muntu wakini funa uvuse with an understanding ukuthi umvuselana. Ungathi umvusa ngoba uyatesta. Ungatesti akutestwa lutho lana ngoba phela imali yakho lo testa ngayo. Ngeke mina unginike 100,000 ukuthi ubutest. Ngoba mina uzongifunda umqondo uzokufaka ekhantami, yabo. Uzongifunda umqondo uzomvusa nti uyatesta ngimjikise ngithi akakubulale. Yena nade simvusile mina ngiyakwazi ukumphinda ngimkhwebule ngithi akakubulale futhi. Uzokubulala ke ngoba nobuzodlala igame akudlalwa ngelento la sikuvusela into ukuthi uphile kahle. Ngoba niyazibuza ukuthi udadewenu uyisangoma akasebenzi. Wena uhlushwa abadala. Kodwa lento ayenzeki kuwena. Ekhaya nizwani nonke abafowenu abasekhaya bathuka ubaba wakho uma wakho abamazi ukuthi uyini. Musu uvuse lo muntu lento izophela yonke lento le. Izophela yonke lento le yonke into ekhaya izoba in order. Babu Dokotela besizobojabulile kodwa uza no100 uma ungenaye yamzama abanye abangani bakho bakwenzele bese bazogeja. Siyabonga. Ingaba uzwile na? Ungathi awuzwanga. Ungathwala ngesikhwama. Thwala ngesikhwama. Ingaba wena usawuhlulekile ukudlala emshini yasecasino noma ukudlala iLotto awuwini, awubambi. Thola nasi isikhwama sikaMatendane. Lesi sikhwama sithwebula yonke inhlanhla yemali sikwenze uthandeke nakubantu. Thwala ngesikhwama. Lesikhwama ungasibeka eoffice noma emotweni yakho. Ungasithola ngo50,000 rand, 150,000 rand noma ngo300,000 rand. Thwala ngesikhwama. Ngishayele ku082 459 1816 noma ku063 689 8922 noma uzifikele mathupha eNedbank House 19th floor suite 1904 Albert Street eThekwini. Thwala ngesikhwama.